Hi everyone, welcome to National TV 1. Please be part of the family by pressing the subscribe button and notification bell so that you will see each and every video we are posting. Thank you. Namhlanje ngizokhuluma ngenkunzimalanga yomuthi obizwa ngokuthi isibhaha noma mazwi ahlabayo. Le nkunzimalanga yomuthi ingena yonke indawo. Yenza yonke imithi ibe namandla. Iyangena ezikhafulweni, ezindukwini zempi, kwimithi yenhlanhla. Njalo. Ngeke umelane nomuntu okhotha umazwi ahlabayo ngisho usukhala khohlwa. Kanjalo futhi noma mekufuqa ngempama uvuka phansi. Laba abadlala izinduku bake bazilalise kusona isibhaha ukunemba kube ikanye uwe phansi. Mangabe udla lo muthi ungalokothi ushaye ingane ngoba iyoshona. Ngisho uthi udlalisa umuntu ngamazwi kuyazwela ngenxa yokuthi usebenzisa lo muthi. Sinamandla kakhulu isibhaha, ungasisebenzisi kakhulu. Mangabe uphethwe umkhuhlane bilisa into encane uyenze isiphungo. Ungasixini eduze ngoba sizobuya. Uma ngabe kukhona okugadlayo, shisa umkhonto emlilweni uze ubebovu bese ufaka isibhaha emlomeni ukhwifele kuwo lo mkhonto osubovu uchaze ukuthi izinduku azibuyele emuva kumnikazi wazo zifike zimnembe angakutholi ukuphumula. Ziyomkhalela uyobuya ekhasa ngamadolo ezoxolisa kuwena. Uyakwazi ukusisoka emanzini izinsuku ezimbili bese uyagabha. Uyozibonela wena umphumela. Izophela nya le ndaba yokuthatheka kancane. Umuntu uzocabanga mande ezokhuluma nawe. Uma ngabe uhlushwa izibhobo uyasikhotha. Lo muthi wenza izinto zenzeke uwodwa. Kodwa uyakwazi ukuthaka neminye enjengomlomo omnandi novuma makukuthi uyakukhuluma nabantu noma ama-interviews. Okanye makuyimpi noma unecala emsebenzini ufake nocala lithethwa. Isehlula manye, ingoba amakhosi, umgogi wezinhlanya. Ngiyakutshela mfowethu ngisho kungathiwa unenkani enjani loyo muntu obhekene naye inkani yakhe iyomtshela ukuthi uzomfica endlini. Le nduku kubalulekile ukuthi uhlezi unayo. Ubacele bakwenzele ibe impuphu. Uyayicwilisa uthele igceke lakho. Kanti nawe uyageza ngayo ibanda ungawusuli umzimba. Okwalulekile-ke ngalomuthi ukuthi ungawushiyi emthini yakho ngabe eyenhlanhla noma eyezimpi. Ufake umazwi ahlabayo khona loyo muthi uzoba namandla kanye nolakha. Kodwa ungabi nesandla esilula ikakhulukazi ezinganeni. Okwamanje ngizomalana. Ngiyabonga ngesikhathi sakho. Ngiyathemba kukhona esizobasiza lesiqephu. Thanks for watching. National TV, we are one.